Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isilo sibungaze owembube ngosuku olungajwayelekile. Iseyinkinga eyamanzi eThekwini. Kanti kuntule nosizo kosomabhizinisi abasafufusa. Lezi ke izindaba ze1KZNTV wena uzifundela usiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umemeze kwazwakala umlomo ongathethi imanga njengoba ke amabutho aphume ngobuningi bawo ukuzokwethamela umcimbi womkhosi welembe obubanjelwe Kwadukuza. Bekungokuqala ukuthi isilo misuzulu esingathe lo mcimbi ngaphandle kaNdunankulu kaZulu umntwana uma ngosuthu ubuthelezi otshalwe ngeviki ledlule. Umcimbi womkhosi welembe ubanjwa njalo Kwadukuza okubungaza usuku lokuzalwa kwelembe kulonyaka usingathwe ngosuku oluhlukile okumhlazi ngama-23 njengobuya usingathwe ngomhlazi ngama-24 kumandulo. Isilo misuzulu kaZwelithini siphakamisa ukuba kumiwe ukukhulunywa ngozothatha isikhundla sikaNdunankulu kaZulu njengoba kusaziliwe. Kuzokhumuleka ukuthi lesi sikhundla besiphethwe inkosi yakwaphinda ngene umntwana uMangosuthu ubuthelezi otshalwe emavikini adlule. Nginenhlahla ke mina ngihlalile noNdunankulu wami umntwana wakwaphinda ngene sahlala wangifundisa ukuyiphatha esihlalweni, wangifundisa nokuthi isizwe sibuswa ngenhlonipho nangokwesaba, nokuthi isizwe kumele sihlale sibumbene njalo ngoba isizwe esihlukene isitha siyakwazi ukuthi singene phakathi kwethu, kodwa mase isizwe simunye siyonqoba njalo. Ngiyambonga kakhulu uNdunankulu ngakho konke uzibusiso athe wangibusisa ngazo ekubambiseneni nami kwaze kwaba sekugcineni. Nina besilo ngiyazi ukuthi abaningi bayayibuza bayayiphendula ukuthi awu ingonyama uNdunankulu imenze njani ngoba uyadingakala uNdunankulu ukuthi abe khona. Zulu mnyama ngoba kusenje ngicela ukuthi lezi ndaba singayikhulumi kuze kuphele ukuzila uma sixoxa sibonisana ukuthi isizwe sibhekephi sizobambisana. Ngicela kanjalo angithi nina besilo kuwona lo mcimbi ongangezwe lakho uphinde waphakamisa laba bazothatha isikhundla sokuba badidiyeli bamabutho okuwumntwana wakwaEyamanzi umntwana uVanana Zulu kanye nenduna uSipho Mhlongo. Isilo siveza ukuthi akuwona umsebenzi womuntu oyedwa ukudidiyela ibutho likaZulu. Endaweni kaMgilije bengifisile ukuba kulolu suku lwanamhlanje siphakamise induna yamabutho ngokubambisana. Bengifisile ukuba ubaba uMhlongo nomntwana uVanana wakwaMinya besondele phambili. Isizwe nebutho likaZulu likhulu kakhulu, alikwazi ukuthi lingaphathwa umuntu oyedwa, kumele bebe babili. Lokhu ngikusho ngani ngoba kukhona isigaba la ebuthweni, ngoba nami ngimlapha nje inkosini, nami ngiyibutho ngokwami angikwazi ukuphaka ibutho ngingekho ebuthweni, ukuphaka impi ngingesile ibutho. Kuzokhumuleka ukuthi lo mcimbi bengokuqala usingathwa ngaphandle kwaNdunankulu kaZulu njengoba umntwana uMangosuthu ubuthelezi etshalwe emavikini adlule. Umisuzulu kaZwelithini uduse kakhulu amagalelo embabazane ebuholini besizwe sikaZulu. Nginenhlahla ke mina ngihlalile noNdunankulu wami umntwana wakwaphinda ngene sahlala wangifundisa ukuyiphatha esihlalweni, wangifundisa nokuthi isizwe sibuswa ngenhlonipho nangokwesaba, nokuthi isizwe kumele sihlale sibumbene njalo ngoba isizwe esihlukene
isitha siyakwazi ukuthi singene phakathi kwethu kodwa mase isizwe simunye siyonqoba njalo. Ngiyambonga kakhulu uNdunankulu ngakho konke uzibusiso athe wangibusisa ngazo ekubambiseneni nami kwaze kwaba sekugcineni ngoba nami kukhona la bese ngibuye ngesabe khona awumntwana ukhulile akakathi kuma kwezinye izinto awubangikhuza kwathiwa cha akushiwo lokho komntwana. Umntwana uyayithandela lento futhi uyofela khona. Inkosi imbusise umntwana la ekhona. Kuzokhumuleka ukuthi lolu suku belijwayele ukusingathwa mhla zingama-24 kuMandulo kodwa kulonyaka kusingathwe mhla zingama-23 nokuwusuku okuzalwa ngalo isilo uMisuzulu kaZwelithini. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uThabani Maphumulo Kwadukuza. Happy birthday dear Bayede. Happy birthday to you. Njengendlela yokuzama ukubhekana nodaba lokushoda kwamanzi kubahlala bangaphansi kamasipala iTheku, leli dolobha lizama ukuthola ezinye izindlela ezingasetshenziswa ukubhekana nalenhlekelele. Uhlalo wekomiti lokuthuthukiswa komnotho kanye nokuhlela kulo masipala uThembo Ntuli uthi basemaphethelweni ohlelo abahlose ngalo ukwengeza amanzi abawahlinzeka inkampani ehlinzeka ngamanzi umngeni. uNtuli usho kanje ngesikhathi ke ehola ithimba lalo masipala ukuhlola ingqalasizinda yokukhuculula amanzi asesebenzile ahlanzwe ukuze alungele ukuphinda setshenziswe. Ubuholi bomkhandlu kamasipala iTheku buhambele izikhungo ezimbili okungeza ukuhlanza amanzi asesebenzile ukuze ke abe sesimeni sokuphuzwa umphakathi kanye nomahamba nendlwane wesikhungo sikagesi ezizolekelela ukuxazulula ukusebenza kwezihlanzi zamanzi noma ke ugesi ungekho. Besiye kwiproject eyenza amanzi i-reuse water. La amanzi ethe phuma kwilokuza sibuye siwasebenzise futhi siwalungise kahle uzalunga ithanga buya sebenzisa kwesibili. Siqale kuyo ine system khona yakhiwe inkampani esihlangene nayo kwi-public partnership nomasipala ukwenza ukuthi sibe namanzi lapha kuyona i-water works ukuthi asetshenziswa abantu mase kuye right. La amanzi lapha ezisiqhubeka neproject ngenzeka sibuye siwathatha amanyawo silekelela abantu base side lasenorth waseThekwini. Okwesibili size kwenye i-water treatment plant le la eMhlanga. Lesemhlanga besizobona kuyona iproject kagesi. Iproject yethi kagesi le khona izosilekelela ukwenza ukuthi kube lula kuona umuntu ukuthi isystem ikwazi ukufundwa nomuntu umuntu kwenzekani kwi-water treatment plant and yini ekhona, but at the same time izosiza ukuthi ibe nento esa-computer kube lula yonke into ukwazi ukuyibona noma ngathi awusayile kwi-plant uqobo ngoba most of the time besinama-problem fanele uze uhambe ngenyawo uyobheka water works ukuthi yini eyenzekile noma enakele. Ukukhula kwesibalo sabantu abafudukele edolobheni iTheku sekuholeleke ekutheni amanzi lomkhandlu owahlinzekwa inkampani ehlinzeka ngamanzi umngeni angaweneli umthamo wabantu abahlala lapha. Njengendlela ke yokuzama ukuthola amanye amasu okuhlinzeka ke wona umphakathi ngamanzi, lo masipala usuqalise uhlelo lokuhlanzwa kwamanzi asesebenzile ngenhloso yokuba aphinde asabalaliswe njengalungele ukusetshenziswa iwo umphakathi. Echaza uNtuli uvezeke ukuthi kalikho nelilodwa isenti elizokhishwa umasipala ukukhokhela lama projects ngenxa ke izivumelano nezinkampani abasebenzisana nazo ukuba ke iqhamuke namasu afuze lawa. uNtuli uphawuleke nangombiko wekhomishana yamalungelo abantu nalapho kwavela negama lalo masipala njengeminye eyephule ilungelo lomphakathi lokuthola ke amanzi. Amapipe ethu esinayo amapipe mokhumbula kahle awayifakwe la efakelwa before ubandlululo most of yona le ulamapipe wona amaningi asupply amanzi kule ndawo kithi. Nawo into esizama ukuyenza njengamanje ngeTheku sizama ukuthi sibe namapipe amasha esizwafaka ukulekelela ukuthi isystem yethu mayibe ngcono. Ngaphezulu kwaloko namanzi esizoba nawo sinawo ukuthi azobuya agcine ephelile.
ikona sinedamu lesifuna ukuthi malisheshe lenziwe lele lise iLokhuza Umkhomazi Dam nale project siqale manje ukwenza iwater reuse sifuna na ukuyenza si-improve na ngoba amanzi azohamba vela phela kuyona yonke indawo kodwa thina indlela esiwenza ngawo masisheshisa into ye-water reuse sisheshisa into Umkhomazi Dam sogcina singenayo lo problem yamanzi ikona kumanje abantu abaningi siyabanika amanzi aclean and kune-report esandukuvela ukuthi thina sinayo inkinga yamanzi angcwele njengeTheku. Ukuhlasela kwezikhukhula kanye nezibhelu kwasibeka ke obala isidingo sokusheshisa ukufudukela kwezobuchwepheshe besimanje manje abesikhumulo sezobuchwepheshe bachaza ke ngokusebenza kwaso. This generator is innovative because we connected directly to the existing pipeline for feeding reservoir to potable waters. So here we just use untapped disponibility of electricity of energy that we can use it just to generate electricity. So we can generate here more than 50 kilowatts and more each for it was commissioned in last May. And since then, we already produce more than 50 megawatt hours, and we expect it to produce more than 200 megawatts hour each year. So they can help to produce renewable energy directly on cities. ETHEKWINI.1KZNTNEWS kube kuntomkhona Mvubu ngesethekwini. Umasipala wesifunda iKingcetshwayo ngokuhlanganyela nomasipala uMhlathuze badlulisele ngezinsiza kusebenza kumalungu omphakathi wasempembeni kuward 13 ngaphansi kamasipala uMhlathuze. Imeya uNtuli uthi basezinhlelweni zokusebenza ngokubambisana nomasipala uMhlathuze ukuze ke kwelekeleleke osomabhizinisi abasafufusa ikakhulukazi besifazane. Umasipala wesifunda iKingcetshwayo ubambiseneke nomasipala uMhlathuze badlulisele ngezinsiza kusebenza kumalungu omphakathi kakhulukazi kabafuyi kanye ke nabalimi. Lokhu ke kungenye izindlela zokulekelela labo balimi kanye nabafuyi kuba ke bakwazi ukusebenza njengoba ke ezolimo nemfuyo siqhuquzelwa kakhulu bebengaphezulu kwaba50 abantu abahlomulile. Lo msebenzi ke umphemba wokukhuthaza abantu ukuthi balime bafuye batshale akawenzi nje ngoba nakho kunokhetho lapha eWard 13 kepha sibonile kulonjwa iproject enkulu yokufuywa kwezimbuzi lapha iKingcetshwayo iyonke. Thina nje Mhlathuze kulelo hlelo lwakhe sazuza ngeimbuzi ezu50. Kulezo imbuzi ezu50 ukhona umuntu icooperative efuya imbuzi engeyala eWard 13. So ngizama ukusho ukuthi ke ngivule ingqondo yomuntu ongathi hayi kusho lokho kwenziwa ngoba sekuyisikhathi sokhetho. Cha, akunjalo kodwa kuyiqiniso ukuthi njengoba umphembe ekhona lapha uqhubeka nalo msebenzi awenzayo usuku nosuku kuzo zonke indawo zethu ezakhele iKingcetshwayo. Kulomcimbi ke kuqeqquzelwe kakhulu intsha esafuna ukuqala amabhizinisi kanye naleyo ke esivele siqalile ikakhulukazi kabesifazane kuba fake isicelo zokuxhaswa njengoba umasipala wesifunda iKingcetshwayo usubekeke eceleni isambe semali singa ngo5 million rand ukulekelela amabhizinisi abo. Ubuye wabacela ukuthi ikakhulukazi abasentsheni nasemabhizinisini nalabo afisa ukungena emabhizinisini abangabesifazane ukuthi uno5 million rand nje awubekele bona. Ngiyabaqhuquzela abantu baseMhlathuze abafisa ukungena emabhizinisini noma basemabhizinisini asebeqalela ukuzama ukuthi ba-apply ukuthi umkhandlu waseKingcetshwayo ungabalekelela kanjani ukuthuthukisa amabhizinisi abo ngoba kubalulekile ukuthi senze njalo masibuka isimo sezwe. Ungwezi uqhuba uthi ke ukuze ungafadalala umnotho kubalulekile ukuthi kube nemizamo yokukhulisa umnotho wakuleli. Ucwaningo kweliveza ukuthi emhlabeni wonke jikelele iminotho esimamayo nekhulayo ikakhulukazi umnotho oseduzane nathi nje waseKenya koSingapore nakoCanada ohulumeni bakhona ba-investe kakhulu ekuthenini ukukhulisa amabhizinisi amancane. So ke lokhu sikwenza siqonda ukuthi research isitshela ukuthini sinxusa nje abantu bakithi ukuthi basukume kube khona bakwenzayo ngoba njengomkhandlu siseduzane ukuba sikwazi ukulekelela noma kungangaba nakho ngaleso sikhathi kodwa mayicelo sinasuke sazi soyifaka kwibudget yonyaka olandelayo ukuze abantu bakithi sikwazi ukuxosha indlala senza abantu bakithi bakwazi ukuzimela bakwazi nokuyisiza. Lesikezi indaba z1KZNTV ngengusamgeliso enqulunga kisesikhaleni. Ake siphinde siye ezitolo sihlangabeze noma kanjani masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele yamukela ke nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje.
Isilo sibungaze owembube ngosuku olungajwayelekile. Iseyinkinga eyamanzi eThekwini. Kanti kuntule nosizo kosomabhizinisi abasafufusa. Osomabhizinisi abenza imisebenzi yezandla abakhela indawo yasemkhambathini bathi ize imikhiqizo yabo ibasiza ngokwempilo, kodwa ke basabhekene nenselelo yokuthola indawo ezoba semthethweni yokudayisa imikhiqizo yabo ukuze nezivakashi ezivela kwezinye izindawo zizokwazi ukubathola kalula. Labo osomabhizinisi abasathuthuka basho lokhu ngesikhathi iziko lezindaba le1KZN TV lihambele kule ndawo ukuzovakashela izindawo ezisetshenziselwa izivakashi nezindawo ke ezifundisa kabanzi ngamasiko ngoba ke inyanga umandulo kuyinyanga yezokuvakasha kanye namasiko. Indawo yasemkhambathini indawo ephakathi kwedolobha iTheku kanye nomgungundlovu enezindawo ezingaheha izivakashi kodwa ezingakutholi kahle ukuqanyiswa ukuze kuzoheha abavakashi kule ndawo. Le ndawo inedam elihle libizwa ngeNekle Dam, intaba iThermal Mountain yokuncebeleka, iphinde ibe nendawo okufundiswa kuyona ngamasiko. Indlondlo Cultural Village ikhaya la sigcina khona amagugu nesintu, simukela abavakashi bakulelizwe ekwi-South Africa nabangaphesheya emazweni amhlophe. Sifundisa kakhulu ngesintu isiZulu, ukusina, ukugqoka kwemvunulo, impilo yakudala ukuthi wakuphilwa kanjani, ukudla, nomuntu nje ukuyiphatha komuntu nje isimilo sensizwa nesimilo sentombi. Ithimba lezindaba lixoxisane nosomabhizinisi bendawo abacele uxhaso oluhlukene ikakhulukazi oluzokwenza imikhiqizo yabo ukuthi ithengwe nayizivakashi. Sifisa umasipala wethu silekelele kakhulu ekuthenini abantu abenza imisebenzi yezandla babe nendawo la bezohlanganyela khona, la kuzofika khona ama-tourist bakwazi ukuthi uhambe umsebenzi wethu uthenge. Khona la esiyilekhe khona kwezinye isikhathi uthola ukuthi asibi nazo indwangu eziphelele, asibi nayo imishini mhlawumbe iyasifela. Singamcela nje umasipala ukuthi naye asisize asixhase mayelana nama-funding. Ngumlimi osafufusa, ngitshala ama-veji esikakhulukazi, ngitshala ikabishi, ngitshala ispinashi, ngitshala ulethisi, ngitshala utamatisi. Especially ngoba kuyisizini yehlobo ngidila kakhulu notamatisi, ngifakela emakethe bengakayitholi ukuthi ngifakele ey'tolo. Kodwa-ke noma ngumlimi omncane osafufusa, baningi esengibasizile ngoba nginawo ama-workers ngicabanga ukuthi awu-6. Ongumeya wendawo usebeziqalile izinhlelo ezokwenza ukuthi indawo yabo yaziwe ukuze kuzothuthuka umnotho wosomabhizinisi kudaleke namathuba emisebenzi. Sinentaba thina lana ebizwa ngeTable Mountain. Mawukhuluma ngale ntaba kubuye ngazi ukuthi ukhuluma ngeTable Mountain ese-Cape Town. Ikhona la sifisa ukuthi iprofileke kube neroute ezohamba lezo ndawo ehamba ibuka. Kukhona enye intaba eseduze kwayo nje enetshe abantu nathi sikhule kuthiwa kunetshe likaShaka. So izona zonke lezi zinto esifisa ukuyivezela abantu. Kwelinye iside lomkhambathi ngakoMidilovo kunendawo enehole bathi umgodi wenyoni. Ezinye zezinto lezi sifuna ukuyiveza umphakathi uzazi noma abantu bazazi. Umphakathi wazi ukuthi zamagugu azo bangenza umnotho ngoba bahlala eduze kwazo lezo ndawo. Le ndawo yakhiwa amawadi ayisikhombisa kanti kuyona kusakhona nezindawo ezingamapulazi. Kweteboho Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngisemkhambathini. Umnyango wezolimo ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe eKwaZulu-Natal uhlela usuku lombukiso wokudla kwesintu nabalimi besifazana abasafufusa. Lokhu bakwenza ukugqugquzela ezolimo futhi bekhuthaze nokudla ukudla ke okunempilo. Lo mcimbi ke bubanjelwe ehholo likaMasipala uMfolozi. Umnyango wezolimo ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo ubumemeke abalimi abasakhula kumbukiso wokudla kwesintu ehholo abavela ke ezindaweni ezahlukene ngaphansi kwaso lesi sifunda. Lokhu ke kwenza lokugqugquzela ezolimo. Khona izifo nje ezikhona njengoba singabeluleki siyabakhuthaza abalimi ukuba mabatshale bakushintsha ukudla ngendlela ezahlukene baguqule kubuyele esimeni lesakudala ngoba ama-veji phela iwona akwenza ukuba unonophale
nezifo futhi ezikhona siyakholela ukuthi njengemfino imbuye iyasiza kubantu abanalezi zifo ezilandelayo ikhensa iyasiza nakulabo ogogo sebekhulile so sithi phambili siyaqhuquzela ukudla kwesintu kuba asikutshale sikushintshe sikuguqule sikugcine kuhlale nesikhathi eside siyabonga lona ke ngumsebenzi obalulekile ukuthi abalimi bafundiswe bephinde beqeqeshwe ukuze ke imikhiqizo yabo bekwazi ukuziphilisa ngayo bekwazi nokuthi beyifake ezimakethe benze inzuzo. Ukhona usizo esibanika lona njengomnyango wezolimo ingadi zabezinye zifensiwe umnyango wezolimo imbewu ezinye bazitholile eminyangweni wezolimo so umnyango wezolimo kakhulukazi ulekelela ekwelulekeni ukuze kuthi nalokho abakuzamayo ngabe one home one garden bakhiqize ngokwendlela kungafi esethi umuntu ayengitshalile kodwa manje akumili lutho thina siyangenelela ke kakhulu lapho siphinda singenelele futhi ngokweluleka nango livestock abanye babo vele sebela kulelo zinga lokudayisela fruit and veg no boxer umama uDikveli nje oyena uwadi coordinator omele bonke omama uyena uyawukhiqizela fruit and veg so ukukhombisa ukuthi abeluleki bayasebenza bayakwazi ukwenza ama trainings so that ama farmers athi mangabe atshale into ngempela nevalue ezokwazi ukuthi amayidayisa amukeleke nasezitolo kungabi ukuthi lokhu kuphuma emakhaya lokhu kuphuma endaweni ezikanjani njani. Siningi izingqinamba esibhekene nabalimi abasakhula ezinyo zazo ukwesela ke isiza kusebenza ngalolu hlelo kolumnyango bathola ukwesekwa kanye noxhaso ukuze bakwazi ukuqhubeka nokulima. Ziningi kakhulu ingqinamba isomiso kungaba zimvula kuningi uthola ukuthi ke sesijalile umkhiqizo wethu asiwasobheksapi yilokho ke njengowadi umele iwomen in agriculture sisiza ke ekutheni ke silekelele abalimi bakwazi ukuthi batshale ukudla kungachithwa batshale ukudla ngesikhathi esifanele benze i-crop rotation abeluleki baye besilekelele kakhulu bayayikhandla ukuze basize ukuthi ukudla kwethu kube fresh kube kuhle ngaso sonke isikhathi. Lesikezi indaba z1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga ngisemfuluzi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze noma kanjani masibuye ezitolo. Nina bakahlavana Bhulumlile Ndulinde oboba somantsonga benoqelemane yamkela ke nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Isilo sibungaze owembube ngosuku olungajwayelekile. Iseyinkinga eyamanzi eThekwini. Kanti kuntule nosizo kosomabhizinisi abasafufusa. Ake siqalazele ngosini yezemidlalo. Loyo wake wagijima eqenjini leBloemfontein Celtics uNtokozo Shandu oneminyaka engama-23 ubudala odabuka eAquadine Richards Bay uthi inhloso yakhe yokusungula ke isikhungo sokuthuthukisa intsha edlala ibhola yingoba ufuna ukulwisana nezidakamizwa aphinda asize intsha ke kuba ithole amathuba ebholeni kanobhutshuzwayo. uShandu owabeka amakhokho ethala ngenxa yokulimala uthi ke uyafisa ukuthola uxhaso kosomabhizinisi nakumnyango ke wezemidlalo ngezinsiza ezahlukahlukene zokusiza intsha ayiqeqeshayo. Ukulimala kwakhe egijima eqenjini leBloemfontein Celtic uNtokozo Shandu oneminyaka engama-23 nokwamphoqa agcine liyekile ibhola akuzange kushabalalise uthando lwakhe lebhola. uShandu kwimanje useRichards Bay nalapho esungule khona isikhungo sokuthuthukisa amakhono entsheni edlala ibhola ngenhloso yokulwisana nesidakamizwa emphakathini. Alikho sports kula community asinama ground asinalutho youth yethu yalimale yakama drugs yaku-in so ngakhetha ukuthi hayi othi ngistepe in let me do a change othi ngisiza uzakwethu abancane ukuthi bengagcine sibe ukuthi baye ama drugs nani bena excuses kodwa ngibenzele i-platform ngaqala i-foundation yami which is El Razo Football Foundation inaka abatwana abaqala ku7 kuyogcina ku15 ngicela nje ne-foundation kuphela ukuthi ngibanayekele kahle ngibagayela ama-training session lawa mina engawathola kwama-foundation ka-academy lapha neRosina ngokukhula kanjalo ngezingodla professional rankings kwi-Celtic ngibanikwa nama-professional setups kungabe ukuthi njengoba mina ngahamba lana ngayo igoli kuwukuthi bona kuseduze ngakubona yonke into abayifunayo so i-foundation yami ithena lokho nje. Lenkulisa ihlanganisa abadlali abaneminyaka esuka kweyisikhombisa kuya kweyi15 kanti siningi izinselelo abhekene naso kulesi sikhungo sakhe esibizwa nge-El Razo Football Foundation. uShandu unxuse noma ubani ongaphonsi esivivaneni ukuba enze njalo.
Ama-challenges esibhekene nawo ukuthi ama-kits, amabhola, equipment, transportation kuningi nje asinakho kuningi. Sishoda ngalokho nje okuningi kodwa ngalokho esinakho ngoba kunobhuti okuthi uChase wasifanda amabhola, equipment. Sakwazi ukuthi siqhubeke sibena lokho so into ekanjalo nje ama-challenges akhona. Ngicela futhi kwi-department nangilona abakwaziyo abanezandla abangakwazi ukuthi beregister isandla ukuthi besiza lokho abazi ukusiza ngakho ukuthi le foundation ikhule ngoba ngenzeli mina ngenzela i-youth angeke wine mina kodwa ngikhathela bona ukuthi nabo labantwana bebe abantu abathize emphakathini nabo okwazi ukuye besize lana esigcine khona. So yilokho engicela nje kubona abanakho ukuthi besize noma ngayini kodwa nje babambisana amabhola ama-funding nani ukuthi le foundation ikwazi ukukhula nezingane zethu be right. Lensizwa yenze isifundo ze-coaching science eNyuvesi yaseNorthwest kanti uthi uyafisa ukuzibona eqeqesha okanye ingamele isikhundla kwezemidlalo ngelinye ilanga. Nolila ngifisa nje ngiyibona ngiphezulu ezikhundleni ngi-involved kwabantu besports. Ngithi either ngaba ucoach or ngaphezulu ko-coach ukuthi ngawa management ngoba ngokufunda lokho ufunda into eningi ngifunda ukumanage different sports not kuphela ebholeni but nezinye isports ko-cricket, ko-netball, ko-cricket le sports kunika lokho nanawo ama-fitness nangi-conditions kukuningi nje kuvulekile le sport nangilo qualification ngivula khona. Lensizwa yahlonzwa ikhona kwaphoqeleka ukuthi ifudukele egoli yadlala kwisikole iRosina esedibane yaphinde yagijima nakwi-Bloemfontein Celtics esigabeni se-multi-choice disc challenge. Esindabeni ze-1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ziyakuqaka bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza ke noma kanjani ithimba ngesikhathi esifanayo futhi ngomsombuluko. Ziyakuqaka bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza ke noma kanjani ithimba ngesikhathi esifanayo futhi ngomsombuluko.